Umnyango wezokuthutha ubambisene nowezokuvikela uthi wenze yonke imizamo yokuphepha ngesikhathi samaholide ePhasika. Umnyango uthi ukhathazeke kakhulu ngesibalo sabashayeli abatholwa beshayela bephuzile. The worst speedster was nabbed on the N3 near Littleton in Centurion, Gauteng, driving at an excessive speed of 198 kilometers per hour in a 120 kilometer zone. The worst drunken driver incident was recorded in the central business district of Harrismith in the Free State when a driver recorded a 1.16 milligrams of alcohol in 1,000 milliliter of breath. This was 4.8 times more than the legal limit of 0.24 milligrams in 1,000 milliliters of breath. Wengeze ngelokuthi umnyango wezokuthutha usakhathazekile ukuthi uzozinqanda kanjani izingozi zabantu abahamba ngezinyawo. The high number of road users who perished on our roads are pedestrians, and I think it's important we note this, who accounted for 44.4% of all fatalities, followed by passengers at 27.7%, and drivers accounted for 25.6%, cyclists at 1.3%, while the road user status of 1% could not be determined. Yize kunjalo bewumnyango bathi ngeke bayeke ukwenza imikhankaso yezokuphepha ngesikhathi samaholidi. Wabonga kakhulu kulabo abashayeli abakwaziyo ukuthobela imithetho yomgwaqo.